Engasahlukana nebhadi. Lapha akadingi ukwenza nje uthandeke noma sekunjalo futhi babukele emakhaya saphinde sahlangana naye uNkulunkulu Dr. Dube kulolu hlelo lakhe lolu babukele emakhaya siphinde sabuya futhi nawo uNkulunkulu Dr. Dube kunezinye futhi izinto ayiphethe namhlanje uNkulunkulu afuna ukuthi ababukeli nabalandeli bakhe bazazi esecela nje ukuthi uNkulunkulu aphinde asibingelela abingelela ababukeli emakhaya siyamamukela naye aphinde samukele nalo kulolu hlelo uNkulunkulu siyabingelela lapho uNkulunkulu Dube sithi njani baba. Siyaphila njani nina? Siyaphila njani mkhulu? Yebo. Yebo. Hayi ke. Ngizake ngiphinde ngichaze ngayo ingadlangadla. Yebo. Iyona ingadlangadla lezi izizwe engilapha ngazo yonke into. Yebo mkhulu. Ya. Mesikhuluma ngengadlangadla sikhuluma ngento enkulu. Yebo. Ngoba sakazachaza ukuthi iyakwazi ukubuyisa intombi idlise ngekhekhe ikude. Khekhe lomoya mkhulu. Khekhe lomoya, idliso lomoya lelo intombi isinothando kakhulu ngawo. Yebo. Iphinde futhi uma ukuthi usayishaya le ntombi ngawo, usayishaya le ntombi mhlawumbe ihambile, mhlawumbe ufuna ukuyibuyisa. Uyayiphinda futhi ukhumula ube nqunu ungambathi. Yebo. Ya. Niyabona ke futhi babukeli umkhulu uyaposa ke manje na ilona uphondo lolu. Uyoposa umkhulu abantu bayithatha izinto zakhe but sifuna ukuthi sinazi sebabukeli ukuthi uyaposeka lana kaMkhulu Dr. Dube udumba lo siyoposa nawo njalo ubona lo udumba uvela umthinto umuntu azize ukushisa igazi efuna ukuhamba nawe ngase kube umuthi okuye kutshwala lo na impilo ke kutshwala abantu abasobaposela laba ababili mase kuba uhlanga lolu uhlanga lamasoka lolu uphondo lo lokudonsa inhlanhla nemali ukuthi mawukhona ukwenza ibusiness istock siphele siyaphela istock la mawuthi umuntu ngisendleleni mkhulu ngiza kuwena ngqo indoda engiyethembayo engazi kahle mangiphethe izinto zayo namanje izinto zakho mkhulu hayi angazi mhlawumbe isithwalo lelo sengisifakile la emqaleni ngoba hayi ngiyaphenduka nje angigqilazeki manje sengiphenduka kabili ngihambe ngiyophumula angisekho lento yokusebenza kanzima kodwa imali ingangeni hayi manje mkhulu hayi kuza kahle ingakho nje hayi ngathi izinto eziningi mkhulu hayi ngizokhohlwa izona ngisticke kuwena mkhulu lokhu ngibamba ngalokhu hayi yabo nje ngiyalifuna lento yokugembula mkhulu yasekhasino kodwa ngiyifuna kuwena ngoba hayi sengiyibona izinto zakho ukuthi ziyaphila ungambathi. Yebo. Ya. Uyikhulumisa induku mhlawumbe ushisa impepho lapha phambi kwakho njengokhumulile nje wanqunu. Yebo. Usho ukuthi hayi la impahla yakho ngabe uyishiya nobani la impahla yakho. Buye emntakabani uyibize ngegama uyibize ngesibongo. Mase uthi ushaya ukhisi kancane ukhisa ababili abathathu emoyeni ushaya emoyeni uthi kuyibamba ngezandla emoyeni. Yebo. Hayi lapho ke ithi mayiphupha ngathi hayi ususeduze kwayo nawe phethe uphinde futhi ukhulume kahle njengomuntu oseduze kwakho. Yebo mkhulu. Hayi ngiyakutshela impela uthi ukuthinta kancane ulimi hayi uzozwa kahle ke lapho. Yebo. Kuphuma into enkulu. Kuphuma into enkulu lapho ivukisa inothando ngangokuba ingavuka ekuseni ngakusasa ikufonele. Yebo. Mase iphinde futhi lento le inyakaze uma mhlambe uyisayoni mhlambe uyakwazi ukubhula noma ngabe uyisangoma uyabhula uyaphinda uyithintele emakhaleni ukuthi ukuyihosha kabili kathathu. Iyakuvula ukwazi ukubona uboniswe uhlole kakhulu kodwa ke ayithatha isikhathi eside phela. Ilo langa leso uzovuleka ngalo ukwazi ukuhlola yonke into ukwazi ukubona yonke into. Yebo. Iyasebenza. Hayi iphinde futhi ishaya nokuthi moyishisa empepheni ubiza ama-customer uyikhulumisa hayi ama-customer angena. Yebo mkhulu. Iyakwazi ukulanda abantu. Iyakwazi ukulanda abantu. Kuloko ufuna ukukwenza iyakwazi ukukwenza. Yebo. Uma ufuna amaphupho itshele nezitha
uyakwazi ukugquma ngayo, uqhume ngayo, uphalaze, ugeze. Yebo mkhulu. Hayi iphinde ikutshele iy'ndaba ey'ningi. Yenza nje okuningi, mhlambe nawe okuningi ungakwazi ukuy'bonela kona, kodwa-ke ake sinqamulele lapho mese siyayishiya le ndaba. Ngelinye ilanga futhi ngophinde ngiqhubeke ngayo Yebo mkhulu. ukuthi iphinde yenzeni, iphinde yenzeni. Isona isigubhu sengadlangadla lesi. Isona isigubhu sengadlangadla, umuthi uhleli phakathi, kodwa akusona isigubhu sokuthwala lesi. Yebo. Ya, sokulanda izinto, nongabe ulahlekelwa siyakwazi ukuyilanda into, noma ngabe uyacupha, lo kucupha khona ukuthi ubani owenza ukuthi ngadlangadla iphuma ishone khona, kodwa kuningi ngokuchaza. Ngisengithi hhayi-ke ake ngikhulume nomphakathi wale eMpumalanga Sekhuna Yebo. ukuthi hhayi impela kade wawukhuluma ukhala ukuthi ake ngifike ngakuwona Ngakhona lapha eMpumalanga. ngakhona eMpumalanga. Sengithi-ke iMpumalanga izolithola ithuba noma ngingakabi nalo usuku lokusho ukuthi ngizofika nini, Yebo mkhulu. kodwa nje khona nje maduzane ngizobatshela ukuthi ngiyeza. Ake nginyakaze, ngiphinde nginyakaze, ngimbone ukuthi nginyakaza kangakanani, bangakanani, ningifonele, ngiphinde ningifonele, ningichazele. Ngiyeza, ngiseduze manje, sengiseduze. Kade nikhala, kodwa hhayi ngiseduze ukuthi ngizofika lapha eMpumalanga. Yebo mkhulu. eGoli-ke ukhona umkhulu Lembedo, uhlezi ekhona. Yebo. Ya. Nakhona lapha eCape Town ngizobe ngikhona ngomhla ka-29 ngendlela ejwayelekile nje. Ngizobe ngikhona, ngizobe ngiphethe ingadlangadla nokunye ngoba phela lapha eGoli eCape Town hhayi sekuyisigodlo nje esiphelele. Sokusekhaya. Kunjalo-ke. Yebo mkhulu. Manje mkhulu ake ngibuze lababukeli emakhaya mkhulu, ngoba baningi phela nabesimame mkhulu bayezwa uma uchaza ukuthi hhayi uchaza kakhulu upintsha ngala kubantu besilisa akuyintombi mkhulu. Manje ngifuna ukubabuzela nabo abesimame ngoba phela nabo mkhulu bayaba namasoka abashiyayo mkhulu, ahamba amasoka aye kwezinye iy'ndawo, abaleka amasoka. La kungadlangadla mkhulu abantu besimame mina khona bayaphasa mkhulu. Ingadlangadla phela ngisithi iyambuyisa umuntu. Yebo. Iyambuyisa-ke nalo owesilisa osuke kubalekile. Yebo mkhulu. Imbuyise abuye eze kuwena. Yebo. Ayikhethi ingadlangadla ishaya yonke indawo. Yebo. Yona ingadlangadla. Yebo. Ngizoyiphatha futhi enye isigezo sabantu besifazane. Yebo mkhulu. Sikhona. Isigezo sabantu besifazane sikhona, ukuthi mhlawumbe unamanzi. Yebo. Mhlawumbe uney'nkinga nje esinyeni sakho. Leso sigezo sishaya siyivala yonke lezo y'nkinga, futhi uzwakala ushisa uyisimanga. Umendo utholela kanjalo-ke kulesigezo ngoba hhayi sihle, awubandi uyintombi yakwenu. Yebo mkhulu. Uvutha bhe umkhonyana kuze kuse ekhala inyembezi. Ehayiza bahayiza bafana bahayiza uhayiza kuze kuse. Yebo mkhulu. Ingakho ngeke akushiye nje, ukushiya nje akasakuzwa kahle, kanti uma uzwakala kahle hhayi ngeke umfana abaleke. Okusho ukuthi nakubona abantu besimame laba mkhulu kubalulekile nabo ukuthi bayikline, njengoba nathi abantu besilisa sichatha sincinde senza yonke lento senzela abantu besimame, nabo kubalulekile mkhulu ukuthi baphinde benze okufanayo. Njengemoto nje, imoto nayo iyasevisa. Yebo. Nawe-ke umuntu wesifazane sevisa phela nawe. Yebo. Uze uphume uhlezi umusha. Ungathi mhlawumbe usumdala usulumnyaka owu-22. Yebo. Ucabanga ukuthi azofana nangaleya sikhathi usana-16 uno-18 nawe kuliyehla izinga. Losha o-25 nje liyehla nakuwena. Shintsha-ke nawe mama phela kuze phela nawe ube right kumkhonyana wakho. Ungafiki usukhala kudoba ukuthi hawu usubalekela kanti nawe awukwazi ukuyisevisa, nawe sisevise. Ikhona induku la. Hayi mkhulu, ake siphume manje sivalelise ababukeli emakhaya. Before siphuma nje mkhulu, saze sababukeli ukuthi
umkhulu uzobe ephethe i-3-in-1 ingadlangadla lona idliso lekhekhe lomoya ababukeli ingadlangadla, abanye bathi ingadlangadla, abanye bathi idliso lomoya, kuyafana nje babukeli. Umkhulu uzobe ephethe leyo nto, ephethe naluphondo, ephethe ney'nhlanga zamasoka, ephethe nodumbe, ephethe kanye nemvusankulu nayo yonke into lapha eMpumalanga ababukeli. Nakhona lapha eGoli uzobe khona umkhulu, nase-Cape Town uzobe khona. Ngaso sonke isikhulu umkhulu mehamba isikhathi usuke ephethe zona iy'nduku zakhe lezi ezinamandla, nalo inyazangoma, nyazonginyazayo, zonke le y'nduku zamkhulu ezinamandla zisuke zikhona. Uphondo lokudonsa amaklayenti noma ama-custom ukuthi abantu bagcwale endaweni siphele istock, mawukuthi nento eyidayisayo sihambe istock size siphele, into ezobe ikhona le ababukeli emakhaya. Kanye nenduku yokulilisa utshwala, mawukuthi usuwacwile ey'nkambeni zafalo, wena awusakwazi ukuthi uzokwenze njani manje, usenkingeni manje, khona uNkulunkulu uzokulekelela ngayo umuthi wakhe lo owufaka laphayana ebhodleleni lakho latshwala. Then mase kuphuma yonke iklasi le, uzibone nawe usufana nabanye abantu, usunormal, usuphila impilo yakho ivile kwena mkhulu. Ake siphume sivalelise ababukeli emakhaya-ke manje. Hhayi ngithi hhayi sani kahle balaleli, sibonane kokuzayo futhi. Yebo mkhulu. Shaya mathambo shisimbe bonkhipha indaba zabo, ngikhangisele gogo, Engasahlukani nebhani. lapha akadingi ukwenza nje uthandeke noma